Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. Sicela ke wenze okubalekile nokufanele ukulike, ukusubscribe nokuba imember. Member kumuntu osuke eyimisele nje nosuke eyinikele ekutheni anganikele ngemali engango-9 rand ngonyanga ze-member noma ngo-30 rand okanye ngaphezulu kwaloko. Ne-account number ikhona for those people who choose noma who opt for contribution using account number. Yabo, inumber ngisemise songo-9 kuya ku-5 ntambama, kodwa ke ngiyacela ukuthi ayisetshenziswe abantu abangabalandeli be-channel. Uma ungayena umlandeli we-channel ngiyakucela ungayihluphi ukuyisebenzisa le number ngoba siyaphambana kakhulu. Ngoba uzoloku ungu-WhatsApp, uzoloku ungisendela ama-SMS, uzoloku ungifonela ebusuku, yabona. Sibheka la @Anelisa Cingo 3939 @Anelisa Cingo 3939 uthi ndiphuphe imvisala. Yes, she's suffering from a disease yokungabingeleli nokungaceli, but ke asikho lapho. Uma uphupha nje imvu izala ilake singakusho. Number 1, uma uphupha imvu kuwuphawu oluhle uma izala lusha inhlanhla nokuchuma nokuthola inzuzo ngomklamo wakho emva kokulinda nokubekezela kwakho. Number 2, singalibheka kanje noma uphupha imvu kungaba uphawu oluhle uma izala, ungasho ukuthi ungase uthole umklomelo, umhlomulo noma kumvuzo omuhle kokwenzayo wena. Uma ukuthi kunemiklamo obhizi ngayo nje, uma ukuthi kunama-investment, uma ukuthi kunemali osuke uyibolekile ndawo thize, uma kusho kunebhazari osuke uyilindele, uma kusho kune-funding osuke uyilindele, yenza kuzohamba kahle. uDeuteronomy 28 verse 4, kuya kubusiswa inzalo isiso sakho nenzalo yomhlabathi wakho nenzalo yezinkomo zakho nenhlanhla nesanda sezinkomo zakho namazinyane ezimvu zakho. So number 3, omunye angavele alithathe ngokuthi le phupho lelisho impumelelo, lisho inqubekela phambili, lisho intuthuko ngokwenzayo. Kanti ke number 4 singavala nje ngokuthi uma uphupha la imvu kungaba uphawu oluhle uma izalo suke lukhomba la ukuthi ukhona mhlawumbe okhulelwe futhi kwenzeka angabeletha ngempumelelo noma kuzobeletha kahle uma ukuthi wena okhulelwe, yabona. Kodwa nje uma imvu empeleni isala uphawu oluhle kakhulu. Iloko esingakusho, kungaba khona okunye sikushiya ngaphandle, uphinde babuze nabanye abachaze bamaphupho bangibonile.